Akuse uyena uqinisela lo wakazungu lo sena nambona phambilini echaza udaba lama drugs ukuthi ayilungile kangakanani le. Khulani. Qanje umemshezi. Khulani. Shezi. Kodwa manje awukazi kuze kube manje awukazi uzukhula. Akhule. Hey nami. Kodwa mina yazi ngibonani? Yeah. Ngikhulisa abantu ngokukhulisa abantu. Ayi sengayinothisa kusegazini. Yabo mina indoda mengiyibamba ukuthi hayi ngiyayitshela nje iqiniso ukuthi namhlanje siphethe isimanga se-episode isimanga awumadoda we-0 awukhiphi ihunga we-0 awukhiphi ihunga. Bafuna namhlanje usifikele lento abantu abahlezi befuna ukuyibona ndoda bahlezi ufuna ukuyibona ngamehlabo why uhlakanipha nje ubani ukufundisa lokuhlakanipha yini ngikhuluma into wena uyenze abantu kade behlezi benkethe bayafisa ukubona ihunga siyafisa ukubona ithiki kodwa ke lesiphethe namhlanje kube yini ithiki Sishisa kumnandi yemfethu professor awukhiphi ihunga ngaleso sikhathi. Okay bafu namhlanje usiphathele ithiki mfethu and siyibonile idla Isibindi siyibonile isigubhile bafu isigubhile bafu ngitshela kushubile professor isigubhile bafu ikhipha udlanyaka kodwa usabone indaba Isibindi ikhipha udlanyaka lento leya abafethu kade sikhuluma nabo kanje next week uzombone eseklena umgaqo seshanela itiyela omunye ubaleka sokuthi kubalekela into engekho phapha amaleko Pine Town damuke seke Pine Town inyawo zingaka yazi umuntu ubaphereza isho ubapherelize kulento ngoba manje abanye bayishanga lendlela eshawa ngawo isebenziswa ngepipe leyanto kahle kahle kodwa abanye professor sebeyayijova lethu ipipe yazi la khona lenjani madoda likanje ingiliza le libe nembobo la bese liba umbhobho la la uyathela la ithike bese ithelile iyageneza la bese uyayishisa la ngegesi light ngaphansi iyamelt ibe liquid bese ibe liquid ke usuyaqala uyangoma ungatshengisi bazoyirestricta le video uyashisa ke kale ngathi ushisa moment utheningi lento uthi le awithi uyayikhipha futhi at the same time ngeke wayiyazi ngephutha awu kwenye ibhola siba buhlungu sisiyaqumbela sigcwala umoya kabuhlungu ngaleli buhlungu ngokuthi uzizakala esibhedlela ngempela professor leyanto angithi uyibonile ukuthi njani is like usalt nomadla ngithi yabo nje kungathi usalt amadla uyifake epipini uyifaka nje epipini uyayishisa ukuthi incibilikale ibe liquid ngoba ngeke uyibheme isayiqhuzu kanje yani kufanele uyifake epipini uyishise ishe izibe liquid uma liquid bese futhi uyayilinda ukuthi ishintshe ukhala ibe like ubona umchamo noma itiye iba like umbalo kanjalo uthanda ukuba brownish nasana stititi like le vanisha eplangu iba njalo nje misi right mhlawumbe uyilinda 5 minutes ukuthi yome ngoba ngeke uyishayisa amanzi kanjalo kufanele uyilinde ize yome ithi misi yomile bese uyaqala uyashisa professor awucabange lento njengoba niyona iyashiswa ukuze ibe liquid njengoba isisuka isiza kuwena ke iyenzani ngaphakathi kuwena ngoba lentuthu yayo professor ayasike sigameza mina professor esengasibona esibhenywayo esiyi-drug ngale yandlela esikhipha intuthu engakayana musu khipha intuthu yakhona ngoba yona awihold ngoba uma uwayiholda professor ngiyaxolisa ukusho kanje bazalwane ungasuza manje kuze kube leso sikhathi ulokusuza nje ngokuthini ayifuneke uyiholde ngaphakathi gcwala umoya ngaphakathi esiswini ulokushiphile nje ulokushiphile nje that's why uqeda ukuyiholda kanti uqeda nje uyidedela ilight kade ulayithile ngelight keep intuthu same time professor boyintuthu lapha ngagcwala yonke le ndawo angizwe uyigubula lento ekuthiwa ipipe ebhenya abantu abadala intsango ikhipha intuthu eningi ngale yandlela ucabangela khona ngoba khona abanye abayiholdayo ethini ethi ayingeke ugufta umzolahleka la ongcono ngiholde kancane ngikhiphe encane seyiqale ngikemazi yabo mala ngaphandle emgaqweni bese ngadrive nje brr la eThekwini akuma shepherds agcwele phansi yazi shepherds angiyazi
ishebhethenye into le liwe ingane ephuma ne-straw phakathi. Manje bona basebedinga i-straw. Hey for indash. Iyadliwa ke indoda emaresi indoda liyabhubha. Indash liyabhubha. Liyabhubha. Ejampile. Ubusakubala ukuhlukana kwakho ngokuphazamisa. Yeah, i-Mandrex igane. Kube wonga. Yeah. Kube thick. Yeah. Kube rock. Kube indash. Hayi ubhileke la incika ke umuntu omkhuhlane kodwa nawo ayabancikisa. Umuntu uncikaza ncena sendaweni eronke engancikwa kuyona enameva. Hayi yabo ngisingathi iyalimaza naye. Kumanje ngithuka umhlola. Okay, kunendawo bengijwayele ukuyivashela ngala emarket. Yeah. Shoot nakhona indawo izigodlo nje bengijwayele ukuyihamba. Yeah, yeah. Ngithe mengifika lapha ngelinye ilanga ngiyafika nje ngokujwayelekile yabo nami ngizoyibonela amajita nami ngizoyishala into ka1 yabo esekuseni. Awu ngiyaxakeka lo sisi ohleli lapha esihlalweni. Ngithi mengithi ngempekisise ngoba ngiyamazi nje lo sisi ngisondele kancane. Hawu mengithi intombazane ngiyaziyo professor. Kade ngihlala nawe eshelter le ntombazane. Hey. Mengithi ngiyabuza hayi Pamela kwenze njani? Ngiyambona ukuthi akekho right ngoba boye isandla sakhe lesi sinye sima kanje manje. Yeah. Sima kanje professor. uNkulunkulu manga engiqamba manga. Sima kanje isandla sakhe. Hey. Abo njengoba bengicela professor ukuthi ngifuna simlande one day. Yeah, mele sizama ukuthi simlande afike naye la. Hey, professor la ngani hlungumezekile. Cabanga yazi kwenzekani professor? Yeah. Ijova lento. Yazi umuntu ijova la onyaweni. Angithi imthambo yabo la. Yeah. Ayisabonakali. Isiyacasha. Uthini singcolile. Hey, umuntu umejova, ujove, igcina isivalekile yonke imthambo la izandleni. Esethi uyobheka umthambo akasawutholi. Ngoba even nalabantu laba ababanikeza imjovo. Yeah. Sekuneyintamba ababanika zona zokuthi ubophe. Ukuze ngithi umubophile uthi nsi. Yeah. Kuyazameka ukuthi kuvele eminye imthambo. Yeah. Yayibo lona. Yabo nje yami ngithi ayibo iyabonakala yami. Yeah. Umuntu ojova process ngeke ubone ngisho wodwa. Iyabaleka ukuze uvele kufanele iqale mhlambe la ishaya isandla ngiyangibona beyishaya uthothi useyifasela uthothi umunye ufasa la ngokuthini ufuna kuphume lo we drip. Professor labantu indlela ababhayiza ngayo basebenzisa ngisho lo we drip. Hey cabanga awucanga mase uthi ulimele unenkinga edinga ukuthi kumele udokotela emefika esibhedlela ufike emgaxe idrip la uzoyifaka i drip. Okay professor ngiyafika nengane ngiyasondela eduze kwa ngiyambuza ayibo Pamela kwenze njani sisi wami. Hey Sabelo njengoba ubona ngithi mina njengoba ngibona indaba esephela sebena nami sengishaya ithiki. Ngithi ushaya ithiki. Ngithi ngiyeli phezulu Pamela azona Isibindi. Ya wena Pamela phela cabanga professor lengane behlala naye shelter. Mhlambe almost 2 years ihlala naye shelter. Ingabhembishi drug. Bunkulunkulu ma professor ingabhembishi drug. Even ama cocktails thina lewasiwenzayo sivuvuzele ngaphezulu. Ayifika ngisho kuleso stage. Ithe ifika nje yasebenzisa lokwe foil. Yeah. Lo uyishisa ngaphansi la i-chase. Yeah. Futhi uyayichesa wabona ukuthi hey i-chase esazwakala nganoma esazwakala noma uthenga amehla abantu ngoba abantu abaningi bayajova professor manje ngiqambela manje. Abantu abaningi ayikho indawo yesigodlo professor ekubhenywa kuyona ungekuyifica imjovo. Yonke indawo imjovo. Hawu ngiyambuza Pamela indaba uthi subhemitiki njengoba isandla manje indaba uthi iyona nje Isabela. Ngithi mina iyona uthi iyona. Ngithi yenze njani? Uthi ngajova umthambo oronge la unyaweni. Ngavele ngaparalyze isingezansi sami sonke. Njengoba ngitshela professor ukuze ihambe iyabanjwa ngala nangala. Mase yolala ubanjwa ngala nangala bemuse emidlalweni. Even eksene vuka unomuntu leyo mpilo. Uyambula ingubo ebanjwa ngala nangala ethathwe equtshule. Mekhona mhlawumbe umuntu ohamba ngenqola kulosinawana abakhona ecelwa inqola sicela inqola sombeka la. Akanayo wheelchair. Akana ngisho wheelchair. Akangisho esibhedlela professor. Uhleni nje usethe isingezansi professor uthi sonke asisebenzi. Uthi Isabela ngeke ngiqambela mangabhuti wami angishawanga angithakathangwa kodwa lento since le ungajova unyawo ngijova ithiki ngakusasa ngangingakwazi ukuvuka
and futhi kwasiza kona mhlawumbe ukuthi lesinye isandla abafethu baqala ngaso basibamba basilula kwa like yabo le nto ngathi banjwe inkwantsho should lesesibili kwasho ukuthi sesifactor vele ngesakwazi ukululeka isona ke lesesimo kanje abo professor bonje bangimisa nje izandla zami zima iqonde kanje zima iqonde kanje ngisho noma uthi usibeke phansi sikanje kanje iyona lethiki ngithi mina hawe mfethu ngoba phela wena ukade ujova iwonke okay alright awazi ukuthi lemthambela ngezansi akufanele kuyijova ngoba lemthambela ngezansi khona umthambo mhlawumbe uyakhumbula professor leli kwere la dijilo metro badubula onyaweni kodwa lashona ngokuthini enyaweni kwashaya umthambo wrong futhi la wena professor unyaweni kunomthambo wrong odonselana shuthi nengqondo nenhliziyo ukuthi uma kwashaya lo mthambo inhliziyo iyathula naye uyikhala nga same thing ngithi shuthi kwashaya umthambo wrong ngithi mina kodwa Pamela mfethu awucabanga ngani wena uJovitiki shuthi bafo nje kunomzali onengane manje sikhubazekile ongazi akazi iyahamba yaya kubo professor mengizwa ngenqamba manga ngoba ayihlali ngishelo kushini langasekhaya mengizwa kuthiwa iyafika kubo lento isasanda kuqala yaya kubo nayo ithi mhlawumbe izofike isizakale kubo shuthi wahlala kancane isikhathi esincane kubo shuthi wazizwa like hayi lento engathi izophela manje lento le yabo lento hayi shuthi wayesebo noma isandla mhlawumbe wesesizwa na isandla mhlawumbe ngathi siyaqaqeka kancane wavele wabuye weza la eThekwini ubuya wakhe la eThekwini hayi ukuthi mhlawumbe uzele ukuthi mhlawumbe attend ibhedlela athe ubuyele ukuthi ihlale lapha emaskana la kubhenya khona ehlale phansi ngokuthini unendoda indoda yakhe inokudayisa sometimes iphindiwe ivuke kodwa ngenqama manga imlahla abonje bese kanje iyamnakekela still nje isahamba naye kodwa manje uparalyze and futhi indlela paralyze ngayo professor izogcina iba damage le ngane ayifuni kuyesibhedlela lento ishisa Isibindi mfowethu yile neningibukisa bafana professor awucabangeke nje njengoba thina siba njengoba thina sabantu phela ke lento ade sitesta ngayo inyama yenkomo Isibindi sami nesenkomo asifani strong saw cabanga nje lento ade yenze kulesa Sibindi how much more mina ngaphakathi ibhema le yanto ukuthi kwenzakalani ngaphakathi uyabona ukuthi iningi lethu sothi siya kuma Israel ngelinye ilanga kuthiwa nje wena hayi sisindile nomini ukuthi ungakhahlela wayibelethela abantu imjovo nezintambo wayebebanakekela professor mina ithiki professor ngikuqambela mama mina ithiki ngiqala ukuzwa nga professor ngangazi ukuthi like ibhenya amandiya asebenza kuma call center enzela ukuthi thola ukuthi afuna ukulala same thing like iRock ngithi ayiboy iRock le iqhuze le iyona ke iqala ebikuthiwa ayilalisi manje shuthi ke lento ade bejwayele ukuyifaka kakhulu kwiRock sebeyikhiphile kwiRock ukuthi bafuna ukuvusa elinye idrug sebeyifake manje kuyithiki ngoba ithiki professor ungayibhema ngo7 ntambama ngeke ukuthole ubuthongo iyozidamuke ngo7 webheme ngawo ngakusasa ubuka nje kanje omunye professor enganqeni ukuthi uthole ukuthi ubusy mhlawumbe uyacleana eclean ama-hour ecleana okay yona ikwenza ube active njengoba ngitshela professor ukuthi lahle mina le nto ngiyazi ukuthi iyayibhenywa amandiya amandiya asebenza ko-call center for ukuthini angalali egcile kwi-computer one way and futhi ngempela uma ukuthi khona ongizwayo mhlawumbe osebenza nabo laba bantu uyasho ukuthi ayiqinisile lo mfana ithika ilalisi professor iyagxilisa entweni esufuna ukugxila kuyona kodwa futhi iyakubulala and futhi iyakubulala ngaphakathi abanye abayijovayo mayigejile we umgodi phela loyo lo ade uveza ubonela ukuthi yenze njani lapha eSibindini mayigeje nje la emqaleni we umgodi la qala uqombe ube neqombane ngawo nese lalifuthekile kanje usukunwayela la ibhlungu iqombane ndoda esikike ndoda ke ayidlala lezo leyo ithika ke yonto yokudlala yade ibhlungu indaba yethika ngoba mfethu ubhlungu ngempela wade usihleli nawe sixoxa kanje ngiyakuzwa uqala kancane uthi yabezwa bafu yabezwa labo driver bakhuluma ngami hayibo kuthule
athi umuntu hayi uthi ngiyohlala lapha ngaduze kwecontainer ngihlala nje eduze kwecontainer hayi bafuna ungigcina zila ngecontainer mhlawumbe uthi kuduma uhasta ngale kamakhelwane ngithi bazogcina le container kwenze njani yini hayi ngeke bavulutho yabo ingqondo yayithatha straight ithiki ayibhayizela and futhi igensile idlisile iningi ngale ndlela sekuphuthuma iyaphuthuma nanginehunga. And the second thing izenzo zayo zikho right kuhlanyisa abantu Professor kungcono khona abahlanyiswa ukuthi uyibhemile isegazini kodwa meseyekile ebe right khona emhlanyisa ngalendlela ukuthi ukuhlanya kusapheli useyidomoroza one way uxoye ukuthi bona umthetho ngoba the right ithiki and futhi into abayenza wrong Professor bavele behlanganise nehunga bese beyayijova cabanga sekuhlangene ihunga sekuhlangene nayo zenza lezi zinto ngaphakathi eyibhomu kuma veins akho nje kwenzakalani shuthi lento ngoba kusho umthambo isuke isisha njengoba adishisa isibindi lapha. Professor into engakutshena nje ukuthi yabo mina bonke engitshengitshela ukuthi yabo le ndlela oyishisa ngayo wena la epipini usayipheka nayo indlela efikishe ngayo ngaphakathi ikushise ngayo ngaphakathi until awunina bendlondleni nophapha ekhanda kamenzi indaba ulelela umuntu omemeza ngathi yakhala yalilo uthi igula lika Jamal lichithekile nina bakamphuthu ubomvu njengegazi awunina bakashishiliza ngedidi kwelimaholu limhlabela imbedule awunina bentule bande ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu madoda nina besiqhwaga bathi siyadla sidlodlobele sibeke isihlanga emadolweni awumadoda ngibingelela phansi madoda uZulu lezongoma phansi engcobo madoda Eastern Cape ngibingelele phansi eSwatini madoda komnaka madoda awumadoda uMakhosetive ngiyabingelela lapho kwaNdebele ngiyabingelela lapha eLesotho bafuthi konke lapho kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngeke ngawathinta onke amakhosi ngezandla ngibingelele nina benhlamhlathi kamayekisa awunina bakadalinyebo madoda ngibingelele nina madoda bazokulwane phalo ngiyabingelela konke la kufinyelela khona lo mbukiso yalo yalobingelela nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakho umthetho ngosohlango uthinda kaMandlakaza madoda mina nginkunzi ke mina ngineyibongo mina ukuthi manje nosuke ningihluphe ngazo madoda mina bangibiza ngomasende mina madoda wathi hawu madoda masende omdlwana madoda bathi umuntu uyajika madoda bathi madoda umnikelo wamabhinqa madoda phansi amabhida madoda bathi wafuna imali engaka wena ubuye phasheshe wabuya
idla isibindi cha izidlile mfowethu iyasidla mfowethu ngiyibonile iyasishisa iyasigubha senze isigubhile mfowethu isigubhile mfowethu isibanga professor oba Senkomo lesiyani cabanga professor labantu bajova ngisho imqala awukwazi wabona abantu ukuthi ekukumeni umqala hayi ngihlala ngibabona ngibabona nje bayujova nawe bajova ngisho private part awucabanga lapho ngoba professor mengabe ukukhumalile ingoba usukugejile umjovo usuke okay ushayile umthambo kodwa ngalesikhathi usufaka ngaphakathi uphusha kanti nalithi izothi shaya endaweni erongi ngoba mike yangena enyameni la ingene ngakhona enyameni kuzoba yithumbu ongalazi abona ngiphathi yona ke ithiki hayi professor mhlawumbe iyaphela inyanga ushanga leso silonda abanye sizibe nembobo professor sizibe nembobo cabanga emqaleni usuwenza ukuthi umuntu ujova umqala ngisho dokotela ngithi udutshulwe nge-R5 udutshulwe ngani kodwa ngeke udokotela ekujova umqaleni bona ke bazenza udokotela abakhulu umuntu vele ekufaka umjovo bathi iyashesha la cabanga professor ukuthi ubuchopho buseduze kangakanani inhliziyo iseduze kangakanani ubona ukuthi lo muntu lo empilweni useyinikele nina benhlonhle nophapha ekhanda kamenza into abawulelela umuntu omemeza ngathi yakhala yalila yothi gulela jama lichithekile ngiyamuzwa ukuthi uqinisela usafuna ukugijima bafowethu namhlanje nje size ngayo lento nizobuka lento idla isibindi azizile ukuzokhuluma azizile ukuzodla ingevu bafowethu niyongixolela kodwa manje sayifuna lento iphinde ibuye niyazi niyakwazi kumele nikwenze but ke sakuncenga ngakho ke uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yalolu hlelo oluwuchungechunge nokuwuhlelo olufundisa abantu tarali ngayidakamizwa namhlanje sinilethele nizobuka ithiki lokuhlala okukhulunywa ngayo idla isibindi cha izidlile mfowethu iyasidla mfowethu ngiyibonile iyasishisa iyasigubha senze isigubhile mfowethu isigubhile mfowethu isibanga professor oba Senkomo lesiyani ngaphakathi kumuntu kwenzakalani elivutha hayi ngoba idla isibindi kuphela idla nje indawo eyinyama ethambile enegazi idila nayo mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele le bell ucindezele wakhe ibhell kuzokubeka amathubeni ukuthi makunesiqephu esisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi uyitholele isiqephu sangalolo suku siyacela ukuthi bejoin membership ukuze sokwazi sihambe nabantu abakanje beyoqwashisa ingane zenu esikoleni sinenkinga ukuthi membership ikhula kancane madoda njengomatindane okubangela ukuthi singakwazi ukuthi sigcina siyikoleni sifike sithengele izingane ama uniform sigcina silokhu siyikhuluma into ingenzeki but siyethemba ukuthi ngelinye ilanga kuyothinta inhliziyo wonke umuntu esikwazi sihambele ikolo ngoba ngeke ufise ukuthi kube ingane yakho lekuthiwa sikhubazekile ngenxa yokuthi seyidakamizweni kodwa masingakwazi ukuthi sihambele khona siyokhuluma nazo kuzokwazi ukuthi silunqande ubhubhane elungakafika enganeni ngakho ke mina njengoprofessor Mkhize sengcenga